Scan and QR code winner 25 rand. Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 160,000 subs. Welcome to Amavenzo TV. It's the Betway Premiership. Kaizer Chiefs 0, TS Galaxy 0. I'm joined by the legend. It's Kok. Ukokra Tamatatazela. Na kungifikile lapha ngidibane namadoda abaqede ukuzosikhalisa ukuthi ne basinqumile mara siyazi ukuthi tomorrow is another day. Sizozama futhi siye phambili. Siyabonga kakhulu, sithembele nokuthi laba basimemezela ngapha bazosipha onka amandla ukuthi sithi siya ku Christmas sibe silungisa izinto zethu. Ngiyabonga. Thank you, Matala. Thank you. Man of the match uban Matala. Githi ngoba ngathi bambe ngobhongwane kodwa ke thina man of the match Solomon. Yes. Uyu mfana lo athembise konke ayenze konke okubalulekile. Siyabonga. Usilva muphi lutho Matala? Usilva ngibani? Awumazi Usilva. Or uyamazi uJunior Khanye? uJunior Khanye mos solo wabaleka lakithi. Washona wayitshwaleni. Oh yeah, wayitshwaleni. Scan and QR code winner 25 rand.